Luyintando yababili, ubucu obuhle buhamba ngabubili. Kulo hambo bengifisa sambe sobabili, kube yimina nawe, mina nawe. Ngifisa singezwa nakunye abakushoyo, wena wosiza ulalele engikushoyo njengoba sengikhuluma amaqiniso kuhle komuntu efa konke engikukhulumayo kufana nokufunda incwadi efa. Mina ngawe ngiyazi futhi angingabazi ukuthi nakumina uyimbali yekhethelo ehlala ihlose enhliziyweni yami itshikiza umzwa wothando. Usho nge-fine face sengathi ingane incela ubisi. Unamazinyane uthotha akwazi ukuheha imisebe yelanga nkanyezi. Engifikele emaphupheni ubusuku njalo uma ngilele. Imizwa igijima umzimba uvusa omlele. Ikona ukungixoxela indaba ukuthi mina nakumele sibe nabantwana. Shinga lentokazi uyazibona kodwa ukuthi unyathela ngabantwana. Yini into esengiyilangazelela ukuyizwa? Ukuze intombi ekuzala imbiza ngomkhwenyana. Thina siyijabulise ngabazukulu ngoba noma senza impahla enkulu ngesisalifake ijazi lomkhwenyana ngoba uthando luyintando yababili, ubucu obuhle buhamba ngabubili. Kulo hambo bengifisa sambe sobabili, kube yimina nawe, mina nawe. Ngifisa sibe nesizukulwane samadodana namadodakazi ayoba ufakazi ukuthi la khona indoda nomfazi. Wothi ningakhulumi kakhulu ngizama ukunqanda amathe khona ngizokwazi ukuphuza amanzi enantshi kwesami isinqanda amathe engisithanda ngothando olungenamkhawulezo futhi angiphezi. Selungathola lo empilweni yami sengiphila impilo e-straight. Phela ngisafuna ima-love back kuma-ex angidinge emakhwapheni sengisitholile i-straight. Muva nje ubengitshela uma sibe nengane yentombazane singayithi igama ukuthi uNomthando. Kanti uma kube yomfana uSimpule singayiqamba ukuthi uThando ngoba thina singothando kanti singumfanekiso wothando kanti uthando luyintando yababili ubucu obuhle buhamba ngabubili. Kulo hambo bengifisa sambe sobabili kube yimina nawe mina nawe kancane kancane koze kulunge. Umfokazi wasemkhuluma.